sigobisa amakhanda shaye moment of silence for labantwana laba abasilahlekile. Akhona straight amajita umjita unomfazi unanana kaspand but uyakwazi umjita ukuhlanganisela ifamily yakhe through ukuthi ulala namanye amajita yabona uyawathopa for inyungu bona ayimina ke yena baba wamthopa ayimina ngimthopa ngani imitha I think baba usizi kunoma dola bethele hayi umuntu ohlala necamera umuntu othanda ukushuta everything around him sithole ungayithatha sex tape guys lento leya moyibona lapha Mr President uyayibona ukuthi le ntambi yalimaza bese kuzofika istade uyabona the moment ibhakalo yamnyango sukhiya PS lad nube isifebe sami ngifuna mina ngifuna kunesitoko la ngaphandle baba bese nokukhetha ukushada no that's why you ehlise the more people yabona kuyajuluka intombi and uhila abhlungu man umuntu utsholo lokugcela ku internet ngini postane lapho ku TikTok mase nihluka nomona umuntu sekadilithiwe ngilanda kuma comment lapho yazi mina umntanami beka ilesibheni akushaya namhlanje ethanda oshadile unabantwana ayikho sanibingelela ababheka again abafana betechnology lo khuluma bafethu uNtsako ezinye intombi niyazi nje as always angihambi ngiyi-one hleli ngaba nabantu before bazintroduce angithi to our new viewers to new subscribers bafethu sithi siyabonga support sizohlala sinilethela into enenza ukuthi nisibukele vele bafethu. Don't forget to like, subscribe and press that notification button so that every time we drop zifike kini. And bafethu please mawuthola link ubona zachaza why not share the link ngoba ziyakhipha mos so ngiyacela bafethu share nabanye ukuthi nabo bazobona ubumnando bulana ngale kwalokho ngizoyidlulisela kulabe engihamba nayo nabo. Sure bafethu sap it's your boy Bibo the hero aka Mama's boy. Sanibona bafethu, it's your boy again. Skero izipito nesihlathi mtanko. Sanibona guys, we are back again. Matimpuz lo, ntombi yakwaZulu. Yeah. Sanibona nilo Paul. Ke bafethu kufasivule namhlanje ngicela nje ukuthi sithi sigobisa amakhanda shaye moment of silence for labantwana laba abasilahlekile laba beba ingozi madoda bazokhona ngicela sigobe namakhanda yeah danko ayike bafethu ngalo kwalokho singabe sithi sizilahlela phezukwayo le ndaba le eyenzakalile la during the week bafethu yalabantwana abasilahlekele. What's your take? What's your view bafethu lento enzakele? Hayi bafethu lento eyenzakalile shema yenze isenza like sicabanga ukuthi 2026 usela amasho kuphela ngibona kwami because after le accident le angazi noma bengibone zami maningi abantu ababhizi bashona after so like ngifile ngazathi le nto le man khona like into abafuna ukusibonisa yona ngazi noma ngizothi uNkulunkulu siyalingeka konta afuna ukusibonisa yona because like angeke bafethu kushona kangaka bese bathi uNkulunkulu bese bathi abantu siyabonga uNkulunkulu usigcinele lo next week siyangcwaba futhi mina ngibone ngazathi guys uNkulunkulu wenza like isibonelo ngabantwana abancane and laba abantwana abancane futhi mase sikhuluma mathi yo abantwana abangazinex guys sanokuba abantwana abancane mawubhekile like siyaphela Facebook manglo kanyabona ama stories andivele mfethu siyabona I mean kancane siyabona yabona kule mndeni lelahlekele bafethu sithi mana lehlanga lungeke yes mncane guys yeah mani basathandaza uNkulunkulu angasithathi manje bafethu nithini ngalo mama lo shonela abantwana bayithuyo nayibolandeni
Shonini. Hayi guys, laba mix up abantwana bonke. Bathe ushaya hatha guys, internet na isikhuluma izinto ezingekho. Kodwa leya mama lo yabe kakhuluma. endabeni. Baze baba yenzele memorial service bonke angithi. Bekakhuluma la athi akayithandanga lento le ayibone ku TikTok ukuthi bambiza ngo women in red. Yeah, abantu bese ba-create content ngaye. Yeah, like ubathathe ukulo ubuhlungu bomunye umuntu babenza ukuthi bona ba benefit kubo. Mara enye into. Yeah, ezinye izinto mana ama content creator nawo ayenza manje ukuthi umuntu ahile kakhulu. Azile kakhulu. Hayi. Because bathatha lento leyo bathola imali ngayo lo women in red. Ezinye izinto guys mina shame ingiphathela kakhulu. This is manje after the accident mina ngithukile ngifuqa manje guys because like abantu bayalahlekela. So nje Afuna lento nayo bafethu. lento le like ngoba like umntana usindile athi esikoleni ngadazi ukuthi mara udriver usindile like kanjani because Namathi yabheka udriver mncane. I think lento ibhlungu and futhi isifundo kithi youth yanamhlanje. Because udriver bathi beka under the influence of alcohol. Beka daliwe beka ukujaiva kwazini. And uthola ukuthi bamkhuzile but because thina ama 2000 kind of asifuni ukutshelwa. So lento le isibonakaliso sokuthi isala kutshelwa sibona ngoba manje semele siphinde sibiye kule side lokuthi kumele simzwele udriver manje ukuthi uphuma atsheliwe but still ngcono abazali ba complain ukuthi akabalandanga abantwana because manje umphefumulo womuntu akusuda ngeke ukuthatha udala ubumbe ukhipha umntwana kushone ingane ezinise ingane encane ingane ezingakaphili yabo so lento le ibuya kithi futhi bafethu asikhuza nini siphinde sivume futhi ukukhuza ngoba lento la yenzile lo mfana it's very painful and ngiyezwa ukuthi TikTok abantu ba blame no driver. If you saw guys i-footage ka truck driver uyakhomba like kokuqala bekungana traffic ukuthi ngaforced ubafo ukuthi overtake okwesithuma baceda uku-overtake bamnikeza space sokuthi abuyele back akabuyeli and udriver uzamile guys truck ayifani nemoto uzamile mawucheck i-footage uzamile kuye side but ngifila ungathi nanoma ngabe bekazamile still i-accident bezoyenza because udriver uphume emoto akaphumanga nge-mindset yokuthi ufuna ukubuyela estradeni uphume ayavele kule opposite side for in asazi so angeke ngithi iphutha leli because sometimes you overtake and ubheke yena akana stretch Akana next. kumanje udina ibheki like obvious bangaphuma bazonilimaza phela basekho i13 bayi14 Nalo sisibhedo shonini. Yo. nalo uye1 ngahle I think uye1 nabanye umjito survive nomamelo survive Zinotrauma lezintwana ezikhona. awubabulele Manje bamgobeni. Isikhathi bakamphetha usase sakhuluma indaba zamabheli Ngiyakubheka zomkhaya. sokuwe guys ijudge yakhe ungamnikeza isigwele esithile because guys 20 years each 20 years. Bonke labantwana abayithetshile. phela mosla kodwa manje nayo uyasho ukuthi nami kube ngibalandelile abantwana sekuthi ishiz mina ngifile ngazathi manje like nina nenze ngazathi like guys fana nokuthi like into eyenzekile ifana nento edaliwe lo driver lo yana noma ngathiwa ucabangeni ngaleso sikhathi leso guys beyizoyenzeka accident if uNkulunkulu bekade decide ukuthi iyayenzeka so mina ngifile ngazathi nina senibheke iside lokuthi okay ngiyavuma guys hayi ukuthi ngiyamseka lo driver ngiyavuma like ubeka wrong kakhulu mara nina senibheke iside lokuthi udriver uphaphile nani mara ezinye izinto guys into ebivele izoyenzeka like into edaliwe
So I feel like guys Nyanyiseni. akanyanyiseni yena ne mara niphinde nicabange nalesi akulele ngisho Ngiyazwa futhi abantu guys mina I don't understand bazothi abojukujuku babulala ingane ntontoni. Yeah, ngibona. Kodwa truth be told ujukujuku ubulala ingane wahamba wayo service card sakhe. So mina ngithi uboy ngiyamzwela shema but akahambi ayo service card sakhe because lento ayenzile ngeke irabekile. Think about it guys, noma uluze umuntu umphefumulo empilweni yakho ungalahleka ungamluzanga ngendlela excellent yakho akuthatha isikhathi ukuphola. What's more kule ngane zengane kulaba umama beingane ndimali yabo yama ngaphuma le manzi ebalini ngizocisha manje bengifikile pha ukuthi like yeah kuziningi into esingazisho thina ngoba thina sikho kule situation abazali abakuyo so it's easy for us to say hi you driver guys umuntu owenza iphutha kumele ajeziswe empilweni Mele bamkwebe 25 each. Kuma kuparole lo skara pizza misamlana Lento ayenzile waphethe. kuyafana la eSouth Africa umthetho yakhona siyitshekile hamba kanje mina ngatsheka mina noskara sithi siyabhaya mara kulokhu kuyaliwa mfana ama-transport phela manje kuthe maqeda kumonakele ngoba khona le enye le revisayo yashayibona phuma umnyango abantwana beka ngibonile umoya wabalela maybe yazi lento leyasibisele kulento simphiwa ishilo maybe angazi ngithi ubani is trying to send a message. It's just that asitholi thina bafuna si-alert of something mina Iyuti kakhulu. phela guys thina siyawona thina sikhuluma amaqinisi iyuti sinazi angeke ama-2K inkinga asifuni ukutshela. Phela abazali kuningi basitshela. Yo, and abazali guys bayasitshela bafethu. Kunzima la ngaphandle. yo Aphela. okay ayi guys siyaxolisa kulabazali abalahlekele ila manje bafethu guys like thina abantu be-LGBTQ ngithini ngale relationship yaka McD no Tsotsi like ngifila kanjani abantu inspired Forever yona. Shout out my brother. Hayi mina kashe mina yo ngiyabakhalela uyashada ukuthi khula guys khula man kukwenza ukuthi uaphize abantu abancanywayo and up pleasing them. I think lo bengimbona mina as the moshile guys so maybe hopefully or eventually ngizofunda ukuthi mangithola umuntu ngimbone ngale ngeso la lo the way bengibona ngakhona lo engimduzile yabo but beka utsonto wami shame skatsotso mina ne mina bafethu ni abayaqala ngithi forever nina bafethu forever nina labaya ntwana yo inspire futhi umchita lo yamchita yabona relationship yabo yabo ngiyakhalela ntwana ayikho into esizothi ayikhaleli namanga aleya yafuna ukufaka indandatho boy akhona ngimbhekile mara sabona iprocess into engayisho la share nabahlali mara yazi mina guys at the same time I don't think even if I was given a chance ngashada manje like inabantu bayo singazibashada ungafuna ukujahela izinto for mina akusinto engayenza I feel like ama-20s bafethu ukwakho ukuthi uthole umuntu omthandayo umoshe bakumoshe uphila impilo le wefuna ukuyiphila ngakhona umoshe manje 30 ila sekumele uthi yazi ngikhulile ngizenzile izinto then you try find out the one like given a chance truly speaking I wouldn't marry alama ngeke shotsa tsenzo akuthi ngikhuluma ngamara cabanga ukuthi baluza baba kunesitoko la ngaphandle baba bese nokukhetha ukushada no
That's why yithi kuye yabona Azivalela ama-channel ukuthi engqondweni khulile. Belotsotso bayayazi into abasifaka kuyo. Hayi mina amanyeke mfana mindset yami yahlanya mfethu yami cook nonsense. Mina ke ngifuna ukushada ke noba ningathi ngiyashada. Soba lemileni yashada namhlanje. Yo ngiyashada. Namhlanje manje Guys, youth yakulamalanga you guys are so cruel. Ajahe impilo. Umuntu uzohlanga you know like since like yabona I'm so proud of you here today. People like achieve a lot. Go 21, 22, 23. But achieve like begano abo Grace Mondlana so. Mncane but we achieve big things. So awuzazi usifaka phi because of love. Uyahamba uyoshada umuntu oziphandela okay fine uthanda kusasa lo muntu angithi awuna knowledge nehamba noshada niyakabo community of property community of property nanoma ngahlangana nebrand imgayimiloni sekuyiyento uthule and if kusasa uthi akakufuni kumele umuphe ihalf yaleyo million. So I feel like before sizifake intweni ezingathi serious bafethu bheka vula amehlo. hayi mina mayime ngiyakuzwa nemakasalayo ngisamile ngizoshada. Mara be careful boy. Sasa uyahamba uyadlala ibhola bheka ibanyana lenkathi le iziphelele ku top 16 bathola imillion just for ukungena ku top 16. So beside the salary and whatsoever you are 1 million richer. And mawuzothola ugirl obheke lezi zinto lezi ezimaterial uqedile. Phela ngishado yi-1 ngishada isithembu baba. Yo Namhlanje ithi patient is the process. Ajahe nakuwe angithwala ungazijahile. Uzofika ngesikhathi sakhe. Manje sijabulisa uyabo ngithwala. uNkulunkulu angathathi. Ekusasemncane emhlabeni. Okay, bafethu besides umshado nani anibona ukuthi like abo uTonto noMedi basenza ukuthi like sifuna ukuphumela kakhulu kubazali man. Sibonisa ukuthi lento le yamampela. Yabona mina ngibheka nomzali homophobic ne guys. Ngihlale ngitshela amacolleague ngibheka nomzali homophobic. So ukuthi yangiforce you know khona abazali abaforce abantwana. Then abantwana they end up like not living impilo zabo. Nebaphila the way umzali afuna ngakhona. Uyazi mina guys bengizoshada indoda enesithembu. Yes. Yazi why? Why? Kuna yonke impahla engifuna. Yena makayolala kaZulu amahlongwane makabuya kahlongwane like yo ngabayenzela abafazi bakhe ngamenza uzisolo ukuthi why like ngamosha la yobhaqa khona ngibe ngiqedile ngingasabafuni nokubafuna. Yes. So phumile like trust yo mina ngashada ngizoganga ne. Yeah. Yabona yapahla yakhe ayibona ukuthi mina ngiphethe. nawe azoganga kuwe ne. Mina don't care kusala mina ngiyogada. Mina ngiyagada bafethu I don't want to lie. Because bakhona guys abantu abaphila kuleyo mindeni leyo umuntu athi yabona ngike ngaye salon. Like leyo bangazibheka ngibona or yabo ngisa bangifake direct le yokuthi mabe ngikulinele. Yeah yayibona ngiyazi zonke. So le baba le yafika angeke ngithi mina ungibonile ukuthi ngiyini or mhlawumbe uthemba kangibheka abonchero iyaqala lo baba lo khuluma nalo bhuti omkunda sakunda soyithi mara uthole ngankulu uthi lo baba lo yazi mina umntanami beka ilesibheni amushaya namhlanje ushadile unabantwana ayikho lento le yabo like ngafila ngenye indlela ukuthi or uyangibona or and then mina ngiyaqeda sekuzofika nesikhathi ukuthi ngisuke amahloni bekangiphethe like amahloni yabo and nalonkunda yacava ukuthi so I understand beka khulumela phezulu kwami or beka khuluma nje create topic nomuntu amgundayo so I really don't understand. Which is which. God yazi guys ne word of the day impilo yakho. Yabona namhlanje la umzali uyiphilile yakhe impilo. Dlalile So indima. ukuthi Ukuthi umzali uthi I
uzobona just wena lalela imithetho kamzali mara don't change yourself Yeah. sethunyana lapho so abantu abaphila impilo zabo futhi uma ufuna nje ukujana nesitoko vele kuyeza art thole art yakho uyi-explore Abantu bahleli. ngawubona i-out uyi-out uthanda i-out uthanda nani Yezwa Bibo. Out is sekuhleli imiliyoni sekuhleli imiliyoni Noma ngahlale kozindulu nayi Mama, Ngiza ngijulu ngiyabona lo. Noma ngincane imali baranga ngiyenze Rasisa mangrasa bongiphethe into ukuthi ngajulu. Manje mangijulu uyacabanga no ukuthi manje niphile people do crazy thing for money bekaye ku-interview ugcina yezicabanga ukuthi uzoyenza because of ilinyoni so Bibo ulibona imiliyoni imagine manje ngizama uthi kune-20 year flavor it doesn't mean ukuthi bancane izinto like nalento lengayenza Shama Nike Shocks. Mina Supheka unama. Imali ngicina manje ngizulithini. Mongabona leyo mali wacabanga ukuthi ushine Ngizulithini. Patience is the process. njengokuphika for million kufika umuntu one-500 Tabona lo nyajulu kabi. Bibo, antuvalile nifaka amaspek ukuthi amshala. Angithatha ukuthi ayibambela umuntu uyamshala lapho uthi ngifaka amamazi. uyamcela athi ngikuphile ndana bazokujaji izodlula ka and wena uzoba u1 million akhona straight amajita umjita unomfazi unanana kaspand but uyakwazi umjita ukuhlanganisela ifamily yakhe through ukuthi ulala namanye amajita uyawathopa for inyungu bona ayimina ke yena baba wamthopa ayimina ngidinga uthopa ngani mitha lapha Bafethu obvious. Khona ikamera. Ungathi tubona kamera ngitshela. Shayindu.
Uyabona phela la yabona. Shaya induna ngabeda wena shaya uphume kahle. Nani uzoshaya? Ngingakudla ngaphandle buche. Ababa. Okay, uza ngathi bangathi nje amantombazane bangekho emhlabeni bayophila ngayo. Ngamani. Namangayitholi. Ngisho nokuthi tongeleshela kanye yabona ubaleka leyo Ebibo, ubale kushaya ejele awuthola ufuna ubashaya bona bazoshaya babiza ngobani uqueen stage Babebeza. ngitshela ngithi bafika shaya wena mawufika ejele la yeah ujoin inombolo mangafuna ushaya bafike bathi mawufuna ukuba yi28 bathi fesha utheko uzwenzani ayikho bathi fesha utheko uzwenzani ayikho ukuthi awusha umuntu bathi inombolo Right, kuningi umuntu ngasetshela ngini ngasetshela ngini system why people kuyajuluka induni so driver la the process noma singayibhala into noma ungathini lethe bathi uhlangana nogeni muhle emkhumbeni awazi ukuthi angeke mina ngenze leso dala ngikwara angazi ngijabe kunangayi dala ngijabe sabuza ugele muhle makeup usage ufake nje abana balokho ebabibi bikulalela nayo uvaye endlini angithi nilalekile nithu yabo nilale wena usekade nje nayo sukubana from the start noma ngathi you know uyabona uzakutshela mina especially iJohannesburg Pride yabo kuJohannesburg Pride ugcwele amagame and angazi usport abasekwenzakaleni ukuthi lo game sometimes uyathi usho ngapha bawuthi ayenza ukuthi abalazi khona ngeke ngimusho yazi mina benginomngane oyi-out oke wanqoma omunye umuntu engeke ngimusho ngegama ukuthi yolesi yimi engithe kuye ekawu umjida lo kade abona ugeli yena azihlelele ntwana sometimes uyaba confused ntwana wena sohlangana ungathi uyindoda uyayibona mama kabafethu angeke mina mfethu bheka ubani lo waku-Big Brother Ilani we-transgender bekayi-out uma ngibona leyo yami engakhona ngikubuze something eluphendile honest uba honest mina mamela mina ngisahleli statement ngicela ukusisho okay sharp ithi ngibuze okay sharp biyo angithi ngitshela ukuthi wena kuney'toko ezinhle la ngaphandle mawubhekile manje amantombazane afuni imali bese kufika umjito ozothi uzokugaya le mitha le ntunsisi uthola ukuthi uhlangane nesitoko lesi uyasibona ukuthi uyasincane and lesitoko lesi sifuna inyuka mina ngigijimisa abantu abafuna inyuka mina ngigijimisa abantu abanenyuka mina ngigijimisa abantu abanenyuka abo cheese girl
ngifuna uyichera independent angifuna uyichera ungasibani ongalanduku yeah level uyangithwala ngifaka neno uyangithwala kube grand mntana manje umuntu wasebona ukuthi Ay guys, cela sikhulumeni kuBhibo ukuthi nisimngenele. Sala Asikelele la. njengendoda What? Never. Patience is the process. Okay, shamba mfethu asiyenda. Ayintobuza like ukuthi let's say like oh yes guys mina ngeke ngizokuxolela ngizohlezi ngenze example ngoMacD noTotho because bayangichaza. Okay. Thola ukuthi ku relationship efana neka MacD noTotho ne like would you do like a public relationship like in post any vlog like yonke into eniyenzayo ne vlog nani ungayenza lento le Mina ngangiyenza lento le mase nihlukane bazofuna information Then you go public as like public but you are public usanokubona umuntu out of nowhere uphi like imagine and uhila abhlungu man ubona utsholo lokugcela ku internet Dili postane lapho ku TikTok mase nihlukane ubona umuntu sekadelete ngilanda kuma comment ma post uyabuza because killer uphila impilo yakhe and ngelendlela afuna ukuthi so ke mina ngikhulume kakhulu ngabo cause killer ngabo Sinhle no labo baphila impilo zabo angazi ezichaza amajinto okusenza thina manje kakhulu bafethu sesilandelela imali sizicabangela ukuthi after la uzofila kanje abanye abantu ubani Gosihlubi nobani noSima bahlukanile sebaya yabona ukuthi Maria ina bafethu shem I really want to do content and ngingajabula uhlangana nomuntu wenza content ukuthi nje confidence ngafuna ushare content share content make money baba isibanaye bheka mina kunini kumanje sengiqalile uma bayali imali seyila sithandi phela content bafethu imali bala abantu amhata kahlanyama mina ungipost mina ke yangikhulu uyavuka ekuseni unekamera la the content I feel like yonke into yonke into mele uzovusa ke ngiphuma endabeni TV amuthatha ubheka guys thina masiphilela iCamera kanje sigcina senza nezinto ezirong abanye abantwana usuku ungamthandi umuntu yabona njengamanye content ngayo enye into wrong abanyenza usamkela nombali ubali lo yambona and naba abantu yazi guys abantu eshinkinga umuntu angeke uthole i-detect ukuthi kukhomba ukuthi umuntu straight or umuntu ozama abantu bayayuzana umuntu kuyafuna ne-content create course uyabona futhi bake bayenza kwi-House of Zwide ona thandana nalo DJ ubani lo yathandana no-Ona for fame abona ukuthi KB if amakathola u-Ona into zakhe zizothi and uthe masekathola u-Ona yonke into bekafuna ukuthi revolve around asambe seshoot asamso shoot asamso because uyazi ukuthi makabonakalana lo muntu wenza ama numbers and ukwenza ama numbers ukwenza imali so I feel like nje mawumuntu nawe ikhona kubona ngazi ukuthi umuntu genuine mara i-content kunokuba wrong yazi see youth sibona umntwana omncane ashaya amagogo maka siyashoot ukuthi wayesingakhuzi na understand ile nto bengiyisho ukuthi abantu content sebayenza i-content ngezinto ezizwisa umuntu kuhlungu wena ungabanga usho ukuthi ashaya amakhunga that's why khona angazi umjito ntomazane lo posted a picture lo mama lo the lady in rape othe uyazi ukuthi eMzansi yonke into i-revolve around the content uyacela ukuthi bangalinge benze amamimi
ngelesithombe salomama Yeah, of which uraise into important because sasa uzobona athi umuntu masengiso umjolo and mobheka Yeah, like hamsela uyangazi man kuba i-content creator especially ngingayiboni ngene ngendlela bathi na ukuthi masebambeka inyawo esifubeni bonke amaphoyisa la abayidlalanga bayidlale hard alabadlalanga credit hayi so nathi guys if angazi sihleli ngama-content creator kusasa guys do better singathathi into eserious sithene ezijoke Hi guys. ngishayelezo mina channel mina ngisenokubalayo yeah, abalive angcono basithu ayiblonkekhalela mina guys nina ungashuta nishayane nomuntu wakho angeke baba adana afuna ukuzibona ukuthi uperforma baba noma ngathi ufuna ukuzibona guys ukuthi nje I feel like never angazori ku expose mina kakhulu mina ngiyenza but ngiyayidelete nje right away mara guys manje uzibona it's okay to shoot lona I love Achema nudes ne uthola sometimes ufuna nje ukushuta ngesibambile yabona angcuya ngashaya uyabona ngizona ngishaya okay kungcono I so pissed down yo I mina ngiyayifuna yazi mina guys sometimes Uzibona ukuthi uthini usakazana. yazi ngiyabengipona phaya iphone nanoma singayibona Guys, ngiyakhala. Someone umthitho. Ithumbu lami. hi guys ubeka ifoni like video nibe nishayana kungcono kanjani ungabeki nje sengiyabona kamshaya bese ibhekelela No, I think it's a nowadays thing. usithole umuntu ohlala necamera umuntu othanda ukushuta everything around him sithole ungayithatha sex tape No. Yeah. okay no I think no. Listen, let me cook. Yeah. I think our generation, we how can I put these things? We feared ukuzbuka. Njenga you mentioned ispil nan. I mean, I hate to see myself even spilling. Like I hate nje. I position impeda kumelanga even like align the spill because I feel like it's awkward. It will ruin my performance because now ngizofuna ukuzibheka manje. You understand? So I think it's a nowadays thing. I'm a 2K you attend ukudlala too much. Asibona ukuthi uyafesha kanti umafeshana so akubonakala cabanga so dance ngiyabona uwane ngiyostela baya connect phone uyabona TV guys mina will make sure ukuthi ngiyashuta edit like obviously ngizoba nama laptop and whatsoever and I will make sure that I save those memories one day when I'm born yazi into engichaza ngabantu
like sonke singahlala la sithi never kusasa uhlangana nogel athi ashuka angeke uthi okay how do you amavideo anjalo umbambile lapha okay like ngicela sonke sinikezane ni chance uphinda. How do you feel about abantu abathatha ama sex tape? Okay, thiqale ke mina ke bheka. On my opinion. Tricky le. Uyangithola bheka. On my opinion. Lento ama sex tape ayikho grand ngithola. Nguthi lo chat ngiyabonina lo mntana lo trendile lo ngazi bathi usibani Keep it down. uyangithola lo mntana lo what uyangithola. Ayinamizi. Ayikho grand ayisla ngothi mathola ukuthi ba live cabanga live. Dekelele wonke umuntu lapha imikhukhu imihlophe yabona ngicima kwena ngicona ubheke wangithola lezo zinto Mina ngathi abacabanga labantu. ayikho grand ayidensleyo mfethu cabanga ubheke u45 yakho lapha yasayibona la Since Facebook I believe Facebook yabhadala. Yeah. So abanye abantu sebangene lo. uyahlanya wena hey Expose umunye umntwana lapho sayipost dina mase bayipost ngiko Masenhluke. Awusendela umntwana wakho ubona ukuthi ifake uyazola lapha khona lo mntana lo uthi why utakhona to suicide So wena Mina ngithi cha. ngithi No. That's why go. Because obviously mntana lo shit maika obvious ugede yabo. Umjida kahlaze kugele. yeah umjita kana ndawo amjita kana ushawe zongena shayile into matters Hlaze kugele ka. And abanye abogeli bengazibulala ntwana for lento le. ngiko Kenzo levayile ka abantu bashaya screenshot bayenzana ya trend ivayile Nathi siyaphila lokho. mara umuntu uhlala endlini uyayicafa So uyayazi angithi bayakutshela indaba. Uyaphila ka. Yo, sase. Makaka sapile phela Uthi drink silanga mathathu. We drink. wena Thandela. yamazivayile Ngihluku like umuntu uqeda ngahlukane ukuthi ngihlukane like kabuhlungu ceba ipost. Yebo la mapoint wenu angibisela kule ndaba leyo ukuthi nifuna ukushada. Umuntu mawusathandana naye umbona yonke into ukuthi uzehlisa isithunzi uzothatha ivideo. Kusasa umazi ukuthi manihlukana wenzani. So wena uyathatha uyoshada in community of property. Awazi ukuthi ucabanga ngale umuntu ubonile utsotso yi-star player. Utsotso wenza imiliyoni ngokukhaba ibhola nje. Utsotso kusasa uyagcina uzofana nabo shabangu Ngiyakuzwa ukuthi abamosha impilo zabo ngokuphuza. Bodi balerato shabangu rubanda abadlala ama disc lawa abagcina seba yayangichaza ama point eni. That should like ipoint yakho kumele uma uyifaka ubone kuyo yonke indawo yonke into eyenza kusasa unomphumela. that's why patience is the process Sithole show bhala patience. Yeah, ubhale kanjani? Ufake namo Wena sex tape ngiyavuma ayikho right ayikho right yahlukumeza abanye abantwana yabahlukumeza ngoba ngeke baphila impilo bebayifuna ngoba somfakile lapha kuma Facebook Instagram enikocela sonke so pressa i-share button sendela umngane wakho sendela imali wakho yabo ngicabanga siyibona family yakho lapha sithole Ndifuthi explain uthini ngathi udala nje basikhuluma lo sifike naselisuthu ngayo lento le bazokujajela. ngoba ngithola imntana sifike naselisuthu la abantwana bangakhophini benza amanyama angasasho nomsebenzi Mara okay. Mina guys I feel like ne untako thina like athina lento le yanguthi uyakhula guys or like mongena ku relationship yabo umuntu somthanda to the point where guys ukuthi okwamanje siyakhuluma nje mina iphupha ukuthi ifoni ihlale la ngilayithi futhi ngishuthe hayi nsakho yenza sound yabo isound yeah uyishuthe Ngimechoka guys, ngiyayidelete. Cela singajudge ntsakho guys. wena intombazane ungavuma Mina guys Somdala. mina thi Never ngijele say angeke ngizothi manje no. Like guys lento le mina Ukuthi uhlangane nemanipulator njani. Singamanipulator la ngaphandle. angisho ukuthi ngizoyenza. Singena engqondweni zakho siyakumanipulate then uyavuma. Mina is okay sharp. I feel Guys. yeah
You do. Yeah, you do you, I do me. Yeah. We do each other. Ndaba zokuthi no uyangithanda ukuthi akuphela isiphempilo yakhe naphila impilo yakho. Sure. Yeah. Mangashaya lento sihleli la singathi. Mangashaya uyayishaya. Indaba zakhe nawe nakindaba zakho. Guys, yo Aisha. But mama ngontsaka uthi sex tape uzogcina ungahleka. Hayi nizoshuthi Aisha uma Dimples uze nenye. Yeah. Hayi ngiza nenye futhi guys. Ndundulu. Guys, angisho ukuthi nathi kumele like si expose life yethu kuma podcast lana. Kodwa like ufanele kulonyaka like man. Ungathini man? Mara ngiyangizwa manje. Yeah, sokuza mabheka. Like Bafethu I think ngengayisho before. Mina ngazi bafethu. But mina December ngizobe ngibuka impilo yami kaJanuary iyobe ingafani. Ngizobe ngiyenzile into enkulu. Ngingazi ukuthi angifuni ukuzibekela but ngizoyenza something big for myself and my family. Lo nyaka lo. And they trust and believe in me. And believe in So God. when shoot ngo December ngingakhi. Before abantwana abancane bayovakasha kumphakathi. Yeah, but like serious. Around December, November, so besihleli la sithi sikhuluma. Khona into engizobe ngiyenzile. yeah. A very big. Thandeka usitshele man. Ndeka. Let's cooking. After Like, okay, cela ukunibuza mina like okay my lesbian. Ngiza lapha. Like ngizobathi ne like more try ne lesbian. Ngizobathi Thandi wozuzu. Money like okay, my channel lesbian I'm like I expect ukuthi vele u1. Hayi wena. No, but like much lesbian after ukuthi angiwana cuz never come on. I don't Namachita like okay amachita say. Angeke ufike uthondo ni. when izwe Thandeka lelo. Especially ama-studs. Hey, are the loyal human I'm very loyal to the ones I love. Unless I'm cheated. Ukuthi into guys. Into zambili be slow. Yeah, so ama-studs. Namshitsha phela ungenze lo. There's a thing about girls. Intombazane won't settle down for umjito slow. Yeah, very But when umjito you must settle down for umjito slow. Baphinde baphushele ingqondo zabe esidom ukuthi umjito uyemela ufuna nje umuntu ozokuthi even if you're not in a mood ufuna umuntu ozokufaka kwi-mood of which ubungayicabanga so then expect ukuthi unga-cheated how Kanjani? yeah guys ntombazane phamsokisi Namnya uvende. Indoda must wabizi. Every day. Hayi namnyakhathala phela njalo mina ngime ngikuthinta ithali. Mara ukuzugela ngislow nami ngislow. Ukuba umjita is hard. hayi mara sohlala Namnyaringa so it's hard. until nini Mina ngislow. It's very hard. Now ungabi slow. Mama is no way la ungolisa ukuthi like ukho slow nama ngeke ngibis. Manje ma kusiyami. Welcome Let's independent. iskip us Yeah, Taco. That's what you
kumele phela mangithinta la wena kube kunyakaza ubhonsi kube iskipa sibe sifly hayi ukuthi kumele mangibhizi ngiza wena umele ngize wena uzanini wena hawu ngothi nangabe lugala energy ukuthi abona mase khumula ikipa Angakaqeda ukuphendula. Sekuwe into ibuco obuza question. kodwa Let's say them thingithi no ngifaka ngabafana ne ezithina ngithi vele kusasiza abafana uprefer ukulala ngento so shadile ne uprefer ukulala nentombazane egcokile noma engagcokanga maka nishadile ane uprefer ukulala nentombazane njani hayi mina ngifuna intombazane lawa yentombazane egcokile ushadile wena masithi uyabona the moment sibhala lo yamnyango sukhiya PS lad Yeah. ube isifebe sami Yeah. ngifuna Mina bethu mina ngifuna phela noma nesijama sami ntwana that's why ngithi mina wathola intombazane but full baphuma esipanini mfethu sesiphila komunye umhlaba if you don't like the full bahas buy them to me uzokuthekela Simthandile sile guys. Ngesiyeke phela ugqama. full bahas Ngoba wena ufuna ufaka umthunqali. Into ezongilimaza umthinthila. Ngilimaza kanjani? Angithi ngoba sefika wena guys lento leya moyibona lapha Mr President leyibona ukuthi le ntambi yalimaza bese kuzofika istadi esizomjela tight forever tight guys nangazofika if ubona ufuna ugcoka la ngaphuma nasengubeni ngikubuyisele khumula nomdzungero I love it but mawungena empedeni umdzungero out whether so heavy or nigga nawezwa nibukela TikTok skin to skin cuddles acting necessary wena mawugcoka isipha sakho mina ngibhizi ngithi guys mina angeke unexpected yabo mina guys ukhumula impahla masifika ngiyakhumula ufake ifull bahas okay yazi ifull bahas yakho ukuthi ugcoke kahle indlela ukuthi guys vele mina ngiyagqoka ezinyaye Mr Price uzungcono no V uzungcono no V wephela guys don't or finish it guys ayesiyajabu bafethu ndizojabule mara ngamani mara guys no ichera ifaka umthungero guys kanti understand ukuthi standard guys lamantombazane na on sheet yazi solution ungagcoki next yeah ngithola
Ngathoka usugqoka full bar. Ngiyakulaza. Ayikhumule lokukhumula. Okay, mamelani. Okay. Nizongimamela. Ayasibamela ngoba full bar. Kana to la ngithi yakena so. Unomdeda abantu ngithi yakena. Sobona wena sabona Opinion yami. Sobona ipage nje bhale bhali. Guys, ngicela nini. Ube ne-ribbon. Yazi ke sibufaka. Pink uthole la phuma nomdeko la ngazo diamondana Pink agent. Ifisi botai. Okay. Asinane angeke. Okay. Angisho ne ukuthi guys angeke ngiphela mase sifika eroomini ngayifaki kanjalo nisho. Wapi wena? Thi ngitshele guys angeke mina just to make okay ke mina sharp mina ngifile ngazathi ke mangizogqoka i-G-string izongidabula umthithi wena awuzu ukuhlupha idabula mina umthithi guys angifile ngazathi Wali bisemsenze ngingazama fakile njalo nami ngikhatheka mawuvuka okay sharp mina bafethu angeke ngisho ukuthi angeke ngisha sengisho ukuthi okwamanje ngifile ngazathi izongilimaza umtsintsila angazi nyasaka Mr. Price yabona for izobhakaza Baka into ezodivide faka into engizothi mayibhekisa kumula ijini ngibona Yeah, mani ngichaze. Umona lento ekwatini. Full manje sesichazi. ngibone ngapha Kubhakazi yeke simpi umdala. yabona ntwana aneka mayikhumula igcoka umthunyero otheneka on baba makasadumisa Yeah, mama surprise mangathi une-S. Tunosani guys asinamo ayeke bafethu banibona le we'll be cooking another ngiyamthola so isinicela bafethu don't forget bafethu share link ngishare nabanye bazobona ubumnandi obula niyabona bafethu siyazama nama guest nyana umthunyero nyana and the desk so yeah bafethu lokhulumayo unsako ezinye intombi don't forget to like subscribe and share that notification button so that every time we drop isifike yini kuqala Sipantwe. peace Uthando labazalwane.